ngikhuleke umhlonishwa owenkosi yawakhawula engazi ukuthi umnyango lo uNkulunkulu ukhombe yena uba asiqhubele umsebenzi kulo mnyango obaluleke kangaka onokugcinwa kwezemidlalo umcelo bese kuba khona-ke nokuthi nesiko khona lapho sicabanga ukuthi uNkulunkulu omnikele usuku kunabantwana-ke basemzikulu bazo zonke izindlu bese kuba nondunankulu kaZulu osebuye waba umhlonishwa futhi obheke ezokubuswa kwezwe lakwaZulu elinomlando ojulileyo. Ngiphinde ngezwake kwethiwa sinodadewethu mhlawumbe umnyango phela ukukhohlakala kodwa-ke abahlonishwa bonke abakhona abakhulu omunye kaNkulunkulu noma bengumlando wokuthi bathi beqala ngokungena endimeni bese bezohlonipha isilo sasoSuthu inkosi eyahlupheka kunawo amakhosi nabezitha namakhosi asemzukulu onke akhona namabandla onke akhona nebandla laseSheshi akade likhulumela ubaba uMbathi ingqondo yalapha ekhaya umuntu uzafishanise kahle asithi lolu suku lusibuyisele emuva ngesikhathi sokuthi uNkosi uSecwaye lapha umntwana wayo inkosi uDinizulu namhlanje ayeneshumi iminyaka esithupha wabhekana nesimo esilukhuni sabelungu amangisi ayengasafuni kuba kuthiwe osaba inkosi uSecwaye abe inkosi ngoba wabehlula esandleni kancane okuthi-ke angisho lokho kushiswa ngoba yiwo amangisi eqhatha indlu kaJama indlu kaNdaba wamqansojisa uzalwa phakathi esigodlweni umuzi okwamandlakazi indawo umntwana uMapita wayiwa yilembele kamanye umkhali kwangafanele kuze kuthiwe bayalo kodwa umlungu khona-ke ulimi ngibengifundisa ngiyabanye bathi kwaZulu kwathiwa unite and rule afika amangisi ezwa lokhu kuthiwa kwaZulu ehlanganisa ukuze ubuse bona basebefika bephendukezela kanti nakubo kunjalo basebethi lapha divide and rule lelo gama-ke elabalibi okuyilona elisilethe lapha namhlanje amangisi ahlakaza abantwana benkosi nesizwe senkosi like lithi igama bathi maselilele insizwa kwanduno yathi mayisibuya ngapha kade hawu abantu bakababa ibabulele kangaka ngoba vele yayibulala abantu bayo lokho buhlungu yakuzwa inkosi uDinizulu engithanda ukujula kupho namhlanje manje uzothi isilo sasoSuthu kuze sizokwala sasizovikela impilo yaso base behlasela elishumayeleni lapho eyayithi khona yaphuma-ke yeza lapha kwaCeza iza kwaCeza emzini wayo abanye ukuzilala ukuzinola kuba inkosi yaseBhundlovu yaletha umntwana uNkunzi endlu futhi kazobheka le ndawo emuva kokunqoba kwakhuma kwasekuba zinqaba yasemzukulu emuva kwengonyama uDingane silikothele kwaba ingonyama nayo yathulwe impamfwana naye ezela bakwabo kuba bazobheka kwaba yigazi leli ingane nokwemfolozi kwaba nje igazi ngoba selakhiwe nabantwana basegazini
Kodwa ke namhlanje ngifuna ukugqamisa bahlonishwa nonke likhona yikuthi ingonyama uDinizulu lapha yayingakazali umntwana nomntwana uphikisile yayingakamzali owazala umntwana uphikisile kaSele ngoba inkosazana yenkosi uDinizulu eyagana kwaSele. Ngiphinde ngithi umntwana uMagogo wayengakazalwa kuba kuthiwa inkosi uDinizulu laphumeleliso lokuyibulala. Sasingeke sibe nomntwana wakhe ngangeke, sasingeke sibe nengonyama umqalathi. Ngakho-ke le ntaba yavikela bonke lapha esengibabalile njengamanje. Ngithi-ke masilapha asibuke lapho emuva kuthi uNkulunkulu wayithwala le ngonyama yagcina izale iziqu ezingaka ngoba wahola uPhixile kaSele ku-ANC, wahola umntwana waphindangeni ku-IFP. Zingane zenkonyama uDinizulu lezi ezakhe ngokhalelwayo zombili ukuthi-ke nesibopho sokusebenza ubukhosi bakwaZulu ngoba leli engulakhiwa ngabaphuma okhalelwayo. Sekulolu suku-ke oludala kunalamaqembu engwabalayo ngoba lona ngoluka-1888 lolu suku luhleke lolu suku ngoba lwanika abakwaZulu ukuthi khona uNkulunkulu ongaphezulu kwamakhosi. Ngizawuthi-ke ngoba ufisa noba mfishane ngigcine lapho, ngicela ukuthi indlunkulu isilo samabandla onke, abahlonishwa onke, uZulu wonke lolu suku noma ngakusekhaya lapho kodwa usithi inkosi ngiyabonga ngoba izolo kwazibethela. Ngifuna ukugcinakala lapha ngokubeka isigaba samandla okugcina igugu. Umntwana waphindangeni wagcina igugu lokuzulu. Yingakho kwathi makwenziwe izabelo takwelongelanga yena ukuba abe umengameli kwaZulu. Kwathi akwazi ukwenza ngoba kunengonyama kuyothi maye abantu bawo isiyothatha ipassport iya lapha kuthini. Uye futhi lo mntwana waphindangeni lokugcina igugu okwathi mayingxoxo zasekhethini phakathi sezithaphele ukuthi kwaZulu la weze silwele kwathi ingonyama sekunganga sengihlelekile yakhipha mina lo nayo yonke indlu kule ndawo yathi kuyonyaka siswamakhosi kwanabana nendlovukazi zonke saze sakufika kwamina lapho indlovukazi ezala inkosi ecetshwayo ilele khona. Kwagcina ngokuthi ukushona kwelanga imbabazana yengeke thekoyiwa kwadla abahlali kuyonyaka sithi ukolajeni kuyonyaka sithi ugusha lapho angisho into yokuzwa ishinto yenziwa yingekho. Bathi-ke mama selibonakala shona kodwa awuyashona ngonyama asiye yathi ngeke yini waphindane ngakafika kwaze wafika baya okulele khona umalume wakhe kanye nomsabo bakuzophuma umphuleko wawuya esandleni kwababa ekhona lapha yakhuluma khona ngonyama yasho amagama amabili yayisikhala yathekathe yayisikhala tolaphindangele wathatha ihubo lakwaZulu elikhulu kwamiselwa ukuthi akume ukuthi kuKwaZulu la. Nxa siyokhohlwa kusho lezi zinto siyobe asifanele ukuphila emhlabeni uma sifihla amaqiniso nomlando amisa lesi sizwe sasilekho. Yaye ngithi-ke uma sekubonakala ukuthi nangu-94 usefikile ngaleli gugu umntwana ophindangeni ayigcinile hayi manje okhuluma ngayo ngikhuluma ngayo kwakuwumzukulu wenkosi uDinizulu esingayo la. Uthi umuzo wami uma esesehlulekile yena lapha esandleni ngabe bakuyoqhubeka ukuthi kube kwaZulu lapho. Kodwa yile yenza lokho ngisho yingoba
wabuyela esitweni esho ukukhulu bengonyama. Uma sesiza-ke la esezosha khona uphethwe ngonyama trust, uthi izwe kwaZulu lengonyama uma wayengayigcinile ingonyama emqondweni wakhe wayeyothingeli kabani. Yingakho bashaya umthetho wengonyama trust ongekho eSouth Africa yonke. Konke lokho-ke kumqondo kodwa ngeke ingonyama futhi ngabe ngasinawo umhlaba. Ngizama ukuthi-ke ukugcina ubukhosi kuyikugcina isizwe, kuyikugcina indlu enkulu, kuyikugcina nje nomhlaba wakwaZulu. Ngithi-ke kwabakwaZulu namhlanje ngisibona abaqaphele ngathi sekuseduze uNkulunkulu ukuwuhlwitha umbuso kubo ngendaba yokwehlukana, engazi ukuthi indlu yenkosi uphezulu yehlukanelani ngoba lithi izwi umbuso owehlukene wodwa ungeme nendlu ehlukene yodwa ingeke ibe nesibusiswa. Akufanele ukuthi ngabe lapha indlu yengonyama ubhejana yehlukene ngenzela ukuthi lokhu bangiyiswe nohlezi esihlalweni angiyiswe lolu suku lungaphezulu kwesihlalo. Yingakho ingonyama eyisalale khona yagcinta abengcwelele yayihlonipha kwayona amadoda. Ngithi-ke manje sesheshe uNkulunkulu akanisize ngoba uma ningalahla lomthwalo. Ngiyathokoza ukuthi umvelasi igcine nathi ukuyendilana bayingenisa kuzo zonke izindlu zesonto lasengilana yaze yaguquza lapho khona ukhwile lapho egcwele khona kanti siyovalelisa umhlaba. Engithi-ke mvelasi uma nisaphila noma ngaphandle babili aniboza ukuthi uNkulunkulu silapha naphuzu ningabe saba ukhosi bamiswa uNkulunkulu wawusuphele umbuso welele wemkhona ikufake banqoleleka kwenkosi. Uma ngifike ngikhuluma kukhona lo owakunika lo msebenzi ukuqala kwami ukuze ngibonge amakhosi abo ngo-1976 emkhosini welele. Ingonyama yathatha mina ngoba yayiyodwa umlando welele. Yime ngabo ngo-1976 konakele eGoli yathi kangikhulume namakhosi ngithathelele leyo kahle uNkulunkulu kwenzeka. Yimi lo ngo-1977 engalanda lapha ekhaya kubibi inkomo ezazothatha umntana enkosi lo ozengonyama namhlanje. Konke lokho kwabeka khona. Yimi lona futhi engashisa iphupho lalenta kepha ukuthola wayephozela endlukulu ngangingedwa iyabe sasingonyama ngikusho yaze yagcinizile emva kokuhlala esihlabeni amashumi amathathu eminyaka ngoba yenza mhlaka 25 May 2001 iqala ngizoyathela kungekho mgwaqo kungekho ngenzela nje ukuthi nami ngingeluthomisha kodwa kulombuso okhosi bakwaZulu nokuhamba nengonyama le ekhotheme akuboni ukuthi ngathi mase ngibhekele ingona nje ngibhekele yoniyele ngendlela ebisebenza ngayo izinhlangano zonke zesizwe nabezitha nabafundisi nabahlonishwa uNkulunkulu wakwaZulu nabahlonishwa bonke ningixolele kodwa mangibuka ubukhona bami nobudala bami uma ngeke usho lokho uyosho bani. Angikhuluma ukuthi ngizophiwa kodwa kwathi kushiwo kimi ngeuhambe womhlaba nengonyama alikho izwe ngaze ngikhambe emazweni aphesheya nginjengoba nje. Mina besilo angigcine ngokuthi ngeke noma bekhiphe phela ibandla kodwa kuyawazi umsebenzi wakhe.